Lokhu luqhubeke njalo ngokudida abantu abaningi udaba lokushona kukaNathi Mthethwa. Uma uzobuka la, ingaphandle kwendawo le okuthiwa ushona le kuyona. Kodwa uma uzobuka kahle, ayikho i-scene esingathi ikhavwe ngamathephu okukhombisa ukuthi le ndawo isacutshungulwa noma isazocutshungulwa. Njengoba kuthiwa i-investigation iyaqhubeka ukuthi lesi hlakalo senzeke kanjani. Kufanele kungabe kunama-danger tape akhave leyo ndawo ukuthi kungasondelwa kuyona beze beqede ukwenza i-investigation noma ukucoshela izinto lezi abadingayo uqoqa ubufakazi. Uma siqhubeka sibuka ingaphakathi leli asifezelwa ngokuthe ngqo okuyindawo la aphume khona. Siyabona iphasage leli ayikho indawo eveza ingaphandle noma iwindi la obekungenzeka aphume khona. Iyona ndawo esinikezwa yona le endaweni yangaphakathi ehhotela. Uma siqhubeka umsebenzi lo lapho esengena endaweni la okuthiwa uNathi ugxume khona, ikhamera ibisangena isala ngaphandle, okungamnikezi umuntu obukayo isithombe esigcwele ukuthi kwenzakaleni ngempela. Akukho nokukodwa okusawubufakazi kukona konke nje. Uma siqhubeka kunomuntu la othi usebenza khona la, ubeme la ethatha le video uthi iwindi livaliwe futhi lihlala livaliwe, uthi lincane akunakwenzeka ukuthi umuntu akwazi ukuphuma ngoba indlela yalo yokuvuleka iyispace esincane sokufaka umoya kuphela, ngisho ikhanda ngeke liphume. Ngaleyo ndlela ingakho ethi lihlala livaliwe, indlela elakhwe ngayo ukuthi ispace sokuvuleka kwalo esokufaka umoya. Uthi usebenza khona la lezinto uthi ubengakubona lokhu kwenzeka kube kwenzekile ngempela. Akukho nokukodwa okukhomba ukuthi lento okukhulunywa ngayo yenzekile akazange ayibone. So kusibeka ke kwi-dark space thina esibukelayo noma esicoshelayo ukuthi ngempela kwenzakaleni. Asinawo umqondo ogcwele ukuthi yini eyenzakalile uma ngabe umuntu osebenza khona uthi akazange abone lutho futhi akazwanga lutho, akukho yena angakutshela umuntu ukuthi kwenzekile kule ndawo.